Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Uphuthu kingaje ngephuzu manje iqomane. Bengithembisile ke insizweni ukuthi ngo7 sizoba live. So sekunjalo. Yabona mangabe umuntu ke kufanele ukuthi ke usigcine isithembiso. So kunensizwe bengikhuluma nayo nje umfowethu kushuthi ke bevakashela iThekwini okokuqala before okokuqala endlini yakhe, yabo. So the problem is umjita lo mayifika leThekwini uzame ngayo yonke indlela phela ukuthi enze njani ashayisane nento yakhona. So kushuthi ubhampile kumfowethu. So into ebengifuna ukuthiphisa nje kuyona ileyo ukuthi ke yabona uma umuntu esafika okokuqala endlini ke kufanele ube smart, ube strategic, urelax, yabo. Ungamenza abaleke. Mrelaxele ungamkhombisi ukuthi uze ngani, yabo. Relax afile comfortable because uma nje ufika endlini wena usuyatatazela ufuna ukumshaya ujaha ukuchomela abangani bakho ukuthi hayi usebenzile uzoba nenkinga. Ngiyakhumbula nami ziningi izikhathi la khona umuntu esesendlini uhluleke, yabo. So umuntu esafika okokuqala kuwena mrelaxele. Ngilibona ikati mangabe lizobamba inyoni ukuthi lenze njani. Liyachutha, lequtha lithi, libhuka inyoni. Lisondele kancane, libu. Lisondela ngene bese layibamba. So nayo kufanele wenze njalo. Ugobisa ikhanda nje, ugobisele phansi ikhanda intombazane. Izi relax mhlawumbe nje ukuthi hayi uze ngothando, yabo, yabo. Inikeze leso space ukuthi nje ungayikhombisa ukuthi uze ngani, yabo. Relax. Kubalekile ukuthi urelax umuntu mangabe safi because amanye amantombazane ayathestana. Ifuna ukubona ukuthi oh njoba ngizendlini okokuqala, futhi value uyayitshela ukuthi hayi sofike senze into yakho, yabo. So ifuna ukubona kahle ukuthi uze ngani. Amanye amantombazane ahlaniphila ayathestana. So ke kufanele urelax ushayise ngathi awuzile ngempi uze kahle kanti wena uyazi, yabo. So umnikezele lo thuba nje lokuphela umuntu mangabe kulahlela kahle inkingi but kubeka emqondweni lokho ukuthi nje ungumani senisendlini naye umrelaxele kube uyena uma uthi uyabotha uyakulahlela hayi ungasebenzi but nje ungatatazeli wenza izinto zakho ngendlela efanele, yabo. And inalento yokuthi umuntu uhamba umthanda, yabo. Kufanele umuntu azakhele uthando. Kufanele uyifundele yonto ukuthi umuntu azakhele uthando kuwena. Uzozakhela kanjani umuntu uthando kuwena? Angithi usukuya kuyena ngoba ugcwele ngaye, yabo. But ukuthi azakhele uthando kuzoba izenzo zakhe ezobanga ukuthi enze njani umthando. Lento yakho ukuthi ube nothando oluningi olugcwele amabhakede, olugcwele negomgomo, umuntu uyafika nje buzo uyamthanda. No. Uyakena ugcwele ngaye and then but ukuthi yena umthande uyena ozobanga lokho. Ngani? Ngezenzo zakhe kancane. Ukuze ubalekeleni ukuphoxela. Njengoba ngihlezi ngitshela ngithi uyayazi umuntu but uthola ukuthi mawuthi uyafika uyabona ukuthi hala akuyona inhlobo yami, yabo. So awukwazi ukuhamba uvele uthande nje. Umuntu lolu thando oluvela umuntu afike selukhona abantu sebafika balichitha, balilahla, balibhekisa phezulu, balichitha nje amantombazane phansi, yabo. So umuntu umefika kuwena makazakhele. Uzozakhela kanjani? Ngezenzo zakhe. Izenzo zakhe ezibalekile. Bheka izenzo zakhe njalo. Ukuze kuzoba njani uzokwazi ukuthi umthando. Once wayibamba lapho futhi ngeke uphoxeke kaningi. Wena uphoxeka futhi into engeke uzibalekele. Abantu bayaphoxana strong. But once wayibamba lapho ukuthi umuntu azakhele uthando kuwena yobuqedile. Angathi uyafika nje kuwena seninqaba yothando useyathandwa nje, yabo. No. Izenzo zakhe ezenza njani ukuthi umthande. Ngizoba mfishane nje ngifuna ukuthi sibe side namhlanje. I hope yayizwa leyo message. Relax umuntu mase kuvakashela okokuqala ungatatazeli, gobisa ikhanda. Gobisa ikhanda ungamvezeli isithombo kuyisona. Ngithi wena vele usufuna ukushaya into yakho but relax ngoba abanye amantombazana kanjani athestana afuna ukubonja ngivakashela ukuthi oh uze ngani. Ngabe uze ngomsebenzi noma uze ngothando. Relax. Yabo. Menza feel comfortable. Menza comfortable ese right esejela ukuthi hayi uze ngothando nani. Kuyila khona ke usuyasebenza ke wena. But ukuthi umuntu umthande akube izenzo zakhe. I hope uyezwakala mfethu. Uyilike ivideo kamqeqeshi wakho ungazi nyezi ngomqeqeshi wakho. Bengifuna nje ukuthiphisa lapha. Funda ukurelaxa umuntu mayesafika engakajwayeli umnikeze leso sikhathi leso ukuthi abe comfortable, yabo, angasabi. Okwesibili, intombazane mayizakhele uthando kuwena. Ungaveli nje nothando oluningi olugcwele amabhakede.
ngoba uzophoxeka ohlezi uphoxeka bengimthanda ngumenzela konke bengenza isilimo no wena unothando nje umuntu afike nje seligcwele selukhona izenzo zakhe akube izona esibanga ukuthi wenze njani umthando yiloko nje kuphela bengifuna ukutshela kona namhlanje.